Yes, pia mngani wami. Ya mfana. Ayihamba kanjani? Ngiyabheka. Ayikuphethe kanjani la? Ngikhathazekile kuphepha lengeniso esikoleni. Mngani wami, qale nini ukukhathazeka ngona ngesikole ngoba ngazi ukuthi unesithando nje isikole. Bazali bami bathe if ngaphasa iphepha le-math bazonginika imali yokuthi ngiye e-trip. Mngani wami, yazi mina sengakusiza. Uqinisile? Ya, ngakusiza mina mngani wami. Yazi ngisiza ngempela mngani wami. Ya nje kusiza phela ngifuna siphelele sonke etripini. Ajitama, yathemba ukuthi ngikredi. Angizange ngomningi, safuna ukungitshela ukuthi sisazophatha la endaweni. Basazozwa ngathi, sazoqhamuka umthetho. Ngoba singamakhosi. We are the kings! Yes. Okokuqala, sidinga ukuthembana sonke ngoba siwumndeni. Okokuxabana sizoxabana kodwa ikiya sizoyilungisa njengomndeni. Sizwana. Okwesibili, ngizokhohlwa amantombazane kuleli qembu ngoba amantombazane azonenza ngingathi kanti. Sizwana. Sacala ukuphawula kulelo daba. Sesiwa wona nayo intombi uzoyenze njalo. Kulula kakhulu kumshana. Into ozoyenziwa uzoyiyeka. Sizwana. Hayi. Ngayibiza kanjani ngenkosi kodwa iqueen inganayo. Ushaka Zulu yena intombi. Cha! Ngiyasazi ukuthi sizathu ukuthi indaba ushaka inganayo intombi. Owaze ngafuna ukuba nteketeke, ngifuna ukuba powerful. Ngiyathemba-ke mshana ukuthi ufundile. Uyada?